Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, my Jesus. Hallelujah. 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 Ngiyabingelela ekhonferensini yabasha egameni likaJesu. Amen. Muporo kenkusana. Hallelujah. Mkhulu wethoba ngibingelela ubaba lapha. No mama ngaphansi khona egameni likaJesu. Amen. Abafundisi bonke ngekhundla zabo egameni likaJesu. Ngibingelele nabavakashi bethu babuya nasePitori. Ngiyabingelela egameni likaJesu. Sibonge kakhulu ebenisiphathele kona egameni likaJesu. Nabafowethu lapha ngiyababona from ebandlela se-Watchman Cry. Ngiyabingelela abafowethu egameni likaJesu nebandla lonke nje eliphakamisa izandla ibandla. Hallelujah. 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 Siyabonga abazalwane egameni likaJesu. Ngibingelele onangikhona usisi wami nangelapha emuva
Sis Faith Hallelujah. from eTafulkop. Go tswa ka Tafelkop. Angazi uze yedwa yini Ke tsumura naka ba. Ke supervisor. Okay, ngiyabonga Sis Ndrado from Evangelist Unity in Christ. Egameni likaJesu. Christ. Onke amabandla akhona ngiyanibingelela. Abafundisi bami emkhawini yonke ngiyabingelela egameni likaJesu. Nomfowethu nangelapha uThebo ngiyabingelela mfowethu egameni likaJesu from Assemblies of God. So sihanjelwe kakhulu bazalwane, sihanjelwe. So kuthiwa ngizokwenzani konje, ngizosho uNkulunkulu akushoyo. Alright, ngiyabonga kakhulu ngalokho shothi mina-ke angikazi ukuthatha isikhathi angibazalwane. Ngiyacabanga ukuthi nesisu naso sesiyabika. Kube nje mhlambe bengomunye umuntu bengizathi uNkulunkulu uthi ke siyodla-ke manje. Hallelujah. Kodwa-ke ngibonge kakhulu bazalwane, sihanjelwe. Yeah, sihanjelwe. So ake uthi nje noma ngaba kabili noma ngaba kathathu nje I Amen. Nangithi kuthiwa we are the chosen generation. Hallelujah. Kuba ngathi ngiyabhoranyana kodwa kunandaba ngoba vele nje siyisimo sakhona bazalwane. Ngiyagcolisa ngalokho. Ke umemeze nje kakhulu uthi ngikhethiwe. Hallelujah. Umemeze kakhulu futhi. Ngicela umemeze futhi kokugcina awubazi. Oh, kuba ngcono uma imemeza ngesingisi. Okay, ake umemeze ngesingisi ke ukusho izwakala. Siyabonga egameni likaJesu. Hallelujah. Nami ngiyazizwa ukuthi ngathi ngingaconnecta kodwa angazi. Kodwa ngusiyabonga. Siyabonga Jesu. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele. Angazi ukuthatha isikhathi bazalwane. Ngiyacabanga ukuthi 5 minutes then I'll be out of your face. Kuthiwe mase ngitshela ukuthi ngiprepare. Ngithe ngiyazama ukuthi ngiyaprepare kodwa ngihlulekile. Kodwa ngithe mangimeditate nje ngimeditate ngezwi. Ngavelelwa inana indaba yokuthi mina ngehlukile kunezwe angazi ukuthi yazwakala yini. Yes, ngehlukile kunezwe. Manje kanti sihluka kanjani? Ngoba siphila ezweni sisonke. Ngabona nje ke sithi angilutho ngaphandle kwakho. Angilutho ngaphandle kwakho. Angilutho ngaphandle kwakho. Kesitsho njalo nje ngabo. Angilutho angilutho ngaphandle kwakho. Angilutho ngaphandle kwakho. Ngaphandle kwakho. Angilutho Jesu.
ngaphandle kwakho amen. Hallelujah. Ngibingelele futhi our chairperson. Angazi ukuthi ngibingelile Ncike Nkosi. So siyabonga ngiyacabanga ukuthi ukuze kube nje ukuze kube nje simhluphe kakhulu simfonela silekuteni sitshela ukuthi izinto zihamba kahle kodwa zihambeke kahle ngoba bekakhona. So ukuze kube nje kungenxa yakhe mhlawumbe nekomiti yabantu abasha ngiyanibingelela sithile siyabonga egameni likaJesu awusimayishiya kyalewo ngale bitso la mrena Jesu amen. So now okay ngicela sifundeni iBhayibheli encwadini kaJohn umvangeli chapter number 15 and then sifunda iverse lika 19 phela bese ngiyohlala phansi bazalwane. Angazi ukuthi ngizokhuluma noma ngizoshumayela yini kodwa ngizoba mfishane kakhulu egameni likaJesu. Amen. Ngoba vele ngimfisha yabonga. So singafunda etholile sifundele yona. If you were of the world will love its own. Yet because you are not of the world, but I chose you out of the world, therefore the world hates you. If you were of the world will love its own. Yet because you are not of the world, but I chose you out of the world, therefore the world hates you. Oh. Okay. Ngicela ngenye vision noma vision yesipedi osoyiphethe duze asifundele yona bese ngiyesizulu ayilungise bese sifunde yona masinya then bese ngiyohlala phansi. Kasipedi bale akathula. Gele ka bene le bale fasi. Le fasi le ka bene rata pa ile o balona. Gomme le hloile ka ge le se balona. Ka ge ke le hlaotsi le fasi. Amen. Ngiyabonga. Ngesizulu akekho ephethe ngesizulu. Kana ngithini ngesizulu? Awephathi. leBhayibheli lakho. Haleluya. Ngesizulu fundeka ngalendlela. Uma beni ngabezwe izwe beliza kuthanda okwalo. Kepha lokhu ningesibo abezwe kodwa nganikhetha mina ezweni kungalokho izwe linizonda. Amen. Ngicela ubusise izwi ke bese ngiyohlala phansi egameni likaJesu. Haleluya. Modimo Baba ka lebitso le le matla la morena wa rena Jesu Kriste wa Nazareta. Modimo ka le tshwana ga o ke le sa ile go bonela go sha le tago. Re re modimo ka ga e bona ya bonelana ka lebitso le le matla la Jesu le bona le tshwana ga go le tshwana ga go ga le tshwana fela le tswa ka morero mme re bona morero o ga o phethagale ka lebitso le le matla la Jesu Kriste wa Nazareta. Bolela moya o halelang rena re theleditse ka leina la Jesu ra leboga. Amen. Hallelujah. So engikushilo kungukuthi ka ge ke boletse gore mina ngehlukile nna ke fapa kunezwe. ya go lefase And then ngithe ngisazindla ngisameditate kanjalo sa tswela pele ka ona ngathola ukuthi iyodwa into engenza ukuthi ngihluke kunezwe so tswa go ne ntho e one fela e leng gore ntira gore ke fapane le lefase iyinde yodwa leyo ke yona yo mara nguKristu. ke morena Jesu. Hallelujah. Amen. Ngiyacabanga ukuthi sengahlala phansi ngikushilo okuningi ke manje. So So lithi iBhayibheli le dilo modimo uma ngabe beningabezwe noma beningabezwe ga e ba lebeletse ba lefase uma ngabe beningabantu bezwe ga e ba lebeletse batho ba lefase izwe beliza kunithanda lefase le beletso lerata
kodwa manje inkinga Jwale bothata ngenxa kaJesu ka lebaka la morena Jesu wasikhetha a re kgetha okusho ukuthi ngamanye amagama wasihlukanisa nezwe gore e wile a re tloganentšha le lefatshe manje noma ngabe sesenza jwale ge re dire ukwenza kwethu akufani nezwe go dira ga rena ga go tshwane noma ngabe sesicabanga ukucabanga kwethu akufani nokwezwe noma ngabe sesihamba le ge re tsamaya ukuhamba kwethu kuhlukile go fetela ga rena nokwezwe go fapanela yingakho izwe lingeke ke ka li-understand mo lefatshe le uma sihamba liyasonda ge re tsamaya uma le senza re liyasonda dula le re soya cabanga liyasonda ge re nagana le re soya ngoba inkinga sikhethiwe gobane bothata ke gore re asikakhethwanga nje ga se bana ikhona indoda esihamba nayo Ikola go na le monna le ndoda yasikhetha Rona ya re kgathile yakhile a re kgathela waphakade elithebebheli wafa wamokufa a fenyaliwa ngamanye amagama ukufa akusabusi phezu amathuba kwakho mangwe lehura le sabusa godimo ga gago angazi ngoba ngithe sengiyohlala phansi a ke tsebe ka re ke bile ukufa akusabusi phezu kwakhe lehura le sabusa godimo and ga and gago futhi uyingozi kakhulu lo muntu uma angafa ebile ba lo tloga lešoro la ngoba ungcono uma asaphila gobane o be a lega ga a sa phela ngoba angafa ka morago ga go hwa lelitshe lahluleka ukumbamba le lefika le la pala ke go motshwara bavala nethuna ba bolele gore ne ba kodwa tsala ithuna lashifta e fela le lefika la tšhisa akasabambeki uma ngabe afa ga a sa kgonega ga šetša hui mathata fela ngisho mina noma se abafundi sebengenile egumbini bekhiye jale ke re le ga barutwana ba šetse ba kwaletse ba ikwaleletse wavela waba ngaphakathi yena a no tsena a ema gareng gona wathi uthula makube a nawe re thuto ga ele le batho abafundi bambheka bamangala barutwana ga e ba mo lebelela ba kgona badlula ekumbhekeni bayobheka ngani la ngene khona ba tlogela go mo lebelela ba lebelela mo e leng gore o tsene kanti ungubani nguye ongenza ukuba ngihluke kunezwe yana ya mphapantšhang le lefatshe ngiyabonga sengiqedile ke a leboga ke nguye yedwa ongenza ukuba ngihluke